Uma wengane yabra wethu uyasihlukumeza, usiphilisa kabuhlungu manje, yabo. Futhi bebehamba iy'nkantolo ilento yokuthi kumele kunyukwe izondlo, uMebro ebesenda u-two blocks nakhona uyiphanda, angithi ayizwa leyo nto. Mebeye enkantolo kanti akadovoli uMebro, akana ngisho i-pay slip. Inkosi yenkantolo yathi hhayi lo muntu ufanga ukhipha i-five clip kwaye walo two blocks usu-over njengomuntu ongathisha. Hhayi mfethu sicelebrate lelo nqa kuwe mfethu, kuthengwa obhiya, kuthengwa izinto, kuyashawa la. Hhayi bo, uma wengcosi usuke ebuye ehudulisa-ka, ubelethe ingane, usewumuntu oqoqa amathini. Njengoba siphuza nje la mfethu, sihlanganisa ukuphatha abazala, asisakwazi manje ukubalanda abazala ngoba uma wengcosi yabra wethu angifuni umusho ngegama, uzobe u-anonymous, uzwana namafro wethu. So njengoba emile la ugebhela ukuthi uma uqeda nje mfethu ukushaya isiphi yokugcina kule thini la kule kani lakho, uyalincuka uwagoqana amakani uma mfethu lalela uchokhile kade simtshela makhamisa mfethu. Hayi ngiyasekho grand, awuzama ukulungisa lento noma wengcosi grand sharp besincane ukuthi okay usuzokhipha 5 clip nani nani, kodwa ke mfethu lalela buyela ku 2 blocks ngoba siyashizila manje, amaphara ayakhala mfethu. Kuthiwa lesi story ifika kuqala mfethu, amaphara ayakhala, lo muntu une-energy makhamisa, sizoxabana nawe ngampela ngoba manje sesisebenza kabuhlungu thina, sisatshontshe la emphakathini, asisakhala isimo, siqoqela amakopi uma wengcosi yakho sesiqedile amakopi, sesizwile-ke amajiti isitori ngoba siwafakela ukuthi hhayi mfethu lo mfethu akasabhadeki ngendlela yabo. So ingakho sishizila kanje kwayithina la sesiyakhawatheka misiphuza manje, asisakwazi ukuphatha abazala ngoba nawe uma wengcosi la ubelethe ingane ugebhele lamakani lawo. So into ekumele niyenze, msabiseni lo ukuthi nizomgqekezela elungise lento ebhadeke ngendlela mfethu. Awu amachela ayatheshana nje mfethu. Kodwa namajita ayatheshana ngoba khona omunye umjita obhema umzikho uma wengcosi yakhe sinokuhlala naye nje mfethu ngoba uyisister emoja, but la bamithisane high school. So unokusikhumbuza uMebro mefika yabo ukuthi hhayi mfethu phela niphethe uma wengcosi niyazi wabreakwa mina nginanombolo lethani noma iruji. Yabona siphila kambi nje mfethu.